iyaqhubeka ikuthatha ikise kulo munye lo munye akuthande kangcono adlule lo munye gwiqiqi usavuka umona usefuna indlela ebuyayo ayisekho ivaliwe unqe full stop. Yebo njalo kuma bengani bathi nangu sezoza emsebenzini ezofuna imali nayo kini ngisho ngathi ke la komntwana vele oh yesihlangu sami ngifika ngaso ngihlaselwa nguwe yabo mayisezo njalo i-character yoma wengane you wake up in the morning kosinye isikhathi uthola uyivukelanga uvuso yena ubhandi of joy asukile eyawukahle uyabo and then mosu washing tilili abuye mhlawumbe esikoleni ushift mood usuya hey uthini uthingilwa ngomuntu uyabona ngiyenze ya uma wengane o happy osontayo uyabona nje oyikho hey maningi ama moods ekubeni uma wengane maningi na ingane siyabuya it's fine mina vele umuntu osilisa ngifuna ukusifunda khona yonke indawo ayisagcini ngoba khona ku Twitter nakufuthi ngifuna umuntu osilisa odlalela ngakumina that's where I fight ngiyakufosile kwaThapha uthi bafane isibindi sokushela hawu Hello guys, Salwanani and welcome to On Point with Sandy Nene. I'm looking at the wrong camera the way I'm so excited namhlanje because I have the amazing, the super talented, the multi-talented, a gorgeous single mother. I'm getting single mother because she's been embracing it throughout even her music. And Miss Level. Level. She's currently on trends. Ingoma yakhe leaqeda kuyikhipha nje dear baba umntwana reached 300k views on YouTube in 4 days. No, I don't even I've lost the counting. I mean 100k in 2 days. In 2 days. And then now we are on 150. Oh my God. I lost count. But number iloke khulile. Welcome. Thank you so much. Unjani Sandy? Ngiyaphila. I am so excited ukuthi ulana njengamanje. And ngivete ngasho ngathi okay, for a very long time I've been wanting ukuthi ngikhulume nawe. But bese ngasho ukuthi how am I also because ngiyabona ukuthi there wasn't much that was about you. But manje that was about you on social media and or you were releasing any new music because ngagcina lesikhathi ungabambeki futhi lesikhathi uzongiyamthanda. You were booked and busy. It's okay. Khona la ngizomamba khona nakho manje sengitholile dear baba womntwana. Yes, dear baba womntwana. Okay, Nombuso ne waba isibongo wagcabasha isibongo ukhulele kephi Nombuso? Well ngikhulele eMlazi kahle but originally my origins okhokho bami ingamaphumulo emnyameni. Yes, I think igcwele isimaphumulo kakhulu. Ugcwele isimaphumulo nje kakhulu ngugeli nje wasemakhaya kodwa phela ukuthi nje phela ngimuhle kodwa wasemakhaya awuvumanga ukuthi ukufika kwakhe lokushini kukulahlela ngoba abantu abaningi babebanzi bafike lokushini balahlela ukuthi labaqhamuka khona. No, akungishintshanga mina. You love the African culture. I just love the African culture. Okay, ngicela nge-childhood yakho nje. Okay, childhood yami is not the sweet one. Yes. Ngikhule nje ngiyakwazi ukukhula under ama step parents. Yes. Yasazi i step mother, ngiyasazi step father. Yes. Due to inkinga zabazali ezingahlangene nazo. Yes. But as a child kunezinto mawukhula kanjalo ungalitholi uthando enough not ukuthi akulona uthando but kusuke kusayilona kodwa sengisho lulama nobaba eduze yabo akubi that easy. But futhi at the same time kuyakhulisa you learn ukuthi ube independent. Ngisho ukuthi confident kanjani mengenza umculo wami iyakufundisa le yanto ukuthi ube confident of which majority yabantu nje sike saxoxa before we start the show ukuthi we grow up we single parenthood. Yes. We grow up we step mothering, we step fathering. Yes. Step father, step mother. But konke lokho kuyasinika ibuka namhlanje you have a podcast know, on your own. Uyabona nami kanjalo I'm an artist on my own. Kuyasifundisa ukuba strong and independent because sibona umzali wethu lo ngaphambili ngaleso sikhathi ukuthi wow if ekwazi ukwenza ukuthi I did on my own. Kuyasifundisa nje ukuthi sibe powerful and strong. Wafunda kephi?
ngafunda ziningi ikole ngayishintsha bonke abantu ukushuthi nje it's a norm ukuthi abantu sabantu sihlukahlukene so ikoleni ezinganingi because bonke abantu engikhuluma nabo ngifundile eMlazi ngaqala eTholiso primary level and then ngaya mase ngise high school ngaya eVela Bahleke ngagcina eNduwenhle the famous Vela Bahleke yes Vela Bahleke were they always embracing music and drama and arts vele before ngangithanda kakhulu ukumodela they were embracing kakhulu ukumodela and nokucula choral stuff ngiyakubona indlela the way you're so confident the center stage uyayithanda yes I did modeling and you always try your best to get the message across exactly with facial expressions and body language as exactly well. Yes. So imfundiso yasevela Bahleke yes fanele ukuthi sesibavashele bayazi ukuthi come wakona they know that's amazing they that's know. amazing Yes. Okay so ukucula kwakho no okay nangisho ukuthi ukucula loving the arts was embraced Vela Bahleke wakhula nakho ukumatriculate kephi ngimatriculate eNduwenhle High School eMlazi eNduwenhle yes okay and then nakhona I was once Miss Nduwenhle oh wow asikusikole ngaphumanga kusona ngumiss bakithi hello guys niyazi ke you've been winning you've been winning ngumuntu nje ohleze kwi-limelight kodwa futhi hayi phela manje sekuwes but that time you know even esikoleni nokucula bayazi eNduwenhle I used to qala amaculo emthandazweni you know ungithatha la ngiyayithanda sound yakho isound yakho because okay nami ngikhule ekhaya music obulalelwa nje owashela emhlophe amaponi ngikubeka isound yakho ngivode ngibone bona omalini yabo no balalela yeah I do like umculo tradition like kunama artists akudala I love ubaba uMphilisen Magubane yasikhumbula istyle sakhe thandaza baba because they sing talk the originators and then there's uVusi Ximba there's a trend ukuthi nguVusi Ximba of course naye futhi ngiyamthanda because isalukazi sigcoba iglycerin kanti ebusuku sijola uyabona it's a sing talk situation dramatically you tell a story exactly you tell a story you're not singing as in like beautiful voice but you're telling a story and those songs really trend back in the day so those are my role models you trying to bring that even Brenda Fassie you are bringing that with Madlamin Mkombothi Mama Yvonne Chaka Chaka okay I love that okay so growing up you were inspired by those type of people Brenda Fassie Yvonne Chaka Chaka njalo njalo Mbongeni Ngema have you ever worked with Yena no I've never unfortunately yazi ukuthi umuntu angayitshela ukuthi yena uphume esandleni sakhe no the way you can so confident no the thing is bengenza drama after high school it took me some time to go to tertiary but ngicine ngenza national diploma in drama at University of Technology taking you some time hey you know when you don't have abazali eduze izinto ziyadelay you know ngahlala ekhaya I think 4 years wow ngingafundi but then la ngathola ukuthi I wanna go ile drive enginayo ukuthi no I have to do something ngiphele la ngihlale ngikwi-situation ebhedayo yabo so I pushed ngahlangana nabanye ngezwe nabanye abantwana ukuthi yabo kuyangena esikoleni sathola nesifase safunda yabo kwa right oba no ufunda labo around your times at UT aba famous there's a lot abanye badlala kuma I've heard Wiseman Mncube Osiphelele Mzimela yes because they are doing it well Osiphelele uthi Spoon uMbalenhle Cele baningi they are on screen and they're doing very well for themselves and how do you guys still talk abanye cha phela you know mase si right yabo si busy sonke yabo but abanye the close friends like uMbalenhle Cele we still siyaxoxa ku WhatsApp yabo no connection come on she did ilokhuzana she did a challenge and uyenze much better than I do you know Mashintula personally no I've never met her she loves you so much the way she's promoting your song I was so happy kanjani ngizohlangana naye I think wenza ama challenge more than one ngibonile I think even the day before the song came out to YouTube as a music video she was already doing challenges ngibonile yazi ngiyamazi but angimazi I've never met but sizohlangana kumsebenzi owodwa ngoba ngiyazi ukuthi bajwayele ukwenza ama event ngothola sebekubhuka ufika khona lapha yana sizohlangana naye I'll meet you girl how was your time at DUT it was challenging but in a good way
because njengoba ngishilo uma ukhula kulesa simo sokuba wedwa, no mother no father, you are on your own, kumele ucabange ngizodlani. But kuba cool man because ama siblings now. Yes, nginomfowethu manje. Okay. The other one passed on. Okay. Siba u3 kahle ku-streets kamama. Okay. But no, ugcina ujwayela lapha e-tertiary because uhlangana nezinye ingane othola ukuthi nazo sine background ecishe ifane neyakho. And then nigqugquzelana ukuthi guys igoal yethu akubo ukuthi siyaphasa and then we get jobs. And ngenhlanhla ngifunde nabantu abakhuthele. Yeah. And then we're doing auditions and one time sengenze 3rd year I was lucky enough ukuthi ngenze i-audition ye-Lion King. On my 3rd year ngisabhala ama-exams and then ngomusa kaNkulunkulu ke ubaba Dumandlovu wabona italent ke he played a big role. And likhona likhulu. Yes, he played a big role kwi career yami. And then walibona italent ukuthi okay no she can do this yabo. And then ngahamba ngakwenza Lion King ke. Njoba sengibuya ke ngingazi ngibuyeleni weJesu angizazi ngabuyelani. Wayenza for how long? No, I'm sure you I think it was like 10 years. Oh my God. Yeah, it was like 10 years. Wahlala. Yeah, kakhulu. And then I came back sengirelease ingoma ke le uvele ngiyamthanda. Yes. I remember because around that time usiphelelwa ngitshela ukuthi hayibo no ngangifunda naye. Washo ukuthi yena wayefunda nawe Yeah, I came back then ngase ngirelease le ngoma. I-response. I was shocked nami ukuthi iyathandwa kangakayana. And everyone was just like, who's this? Yeah, because where has she been? Yeah. And then that's why I was doing research about ngithi hayibo ubala ntombazana le. Okay, I will tell you because I mean I've been in the industry for a while, but behind the scenes. Okay. And then we talk, yabo. Ngibuza ngithi mina ngifisa ukwazi ukuthi yini evalele le ntombazana le ngoba le ngoma le it should be endaweni ezinkulu kabi, it should be a high rotation kwilo lozana. Ngicela ukuthi what was wrong at that time? Nothing was wrong actually, but most of the time i-industry siphethwe abantu besilisa yabo. So if uzoza njengami mina ngiyimele ke not ukuthi ngi-under company bakuzwa kangcono no, it's not intimidation as such. I think kuba easy mangabe u-under company umuntu wesifazane uzwakala ngcono maye mengizoqhamuka ngumina nje kanje akubi easy, you know. Bazogcina sebefuna izinto ongekwazi yabo engengikwazi ukubanika zona. So that's what kwenza i-delay. Because yabona nje ngakithi mina yena ayibo this song. Okay, number one, who's this girl? Number one, I'm getting Mbongeni vibes. Kanje. That song should have been everywhere because bonke uyabona nje mawuthi unothisa kahle. People as ubona one of the guys that is shooting ebesho uthi hayibo leyo ngoma yakho. Because everyone knows that song. That challenge was even namanje abantu if they're in love with someone. We are on 2 million something now. Yes, I saw. But it took 5 years of which it trended within nokuthi ne-corona ke yaphazamisa. The pandemic yaphazamisa kakhulu. Because both songs did well. Nale yesibili ngayikhipha. They both did well. Uyazi abantu bayakuthanda social media. Kakhulu ngibonile. As much as baba ma-bullies, but I think into that they will always credit you ngakho is that you have talent, you are lyrically smart. And nokuthi nje ngikhipha ingoma manje overnight because ngirecorde in 2 days. Nale yakho siqaleni ingoma zami mina because ngiyestudio sengazi ngiyokwenzani. Idumi ngapho mina nokuphuma music video. Exactly, you know. How do you deal with that now? Because now people are going to give you ideas ukuthi music video ayibe kanje. Balokho benza ama challenge. No, mina ngaba umuntu ebengishutha naye ngakutshela ubhuti ukuthi ngithe he had ideas, you know, after ezwingoma. I'm like, you know, keep it simple. No makeup, no nothing. Just ibhesha because vele ngiportray umuntu wesifazane how strong they are. That's why ngigqoka ibhesha abantu abaningi bathe why ufaka ibhesha umuntu wesifazane. No, I was portraying ukuthi umuntu wesifazane vele sicetshulwe kumuntu wesifazane. You wear many hats vele already. You're a single parent. So when portray this character yomuntu wesifazane ukuthi we can be strong as men. I am sending a big shout out to all the single mothers and indlela abantu abavungame ngayo. Like yabona, as I was telling you that I'm relating to these to this song ukuthi nayibo yazi ukuthi if my mom wayekwazi ukuthi I express, I'm sure wayengagida aze athi listening to this song because the details and everything you meaning you saying yazwakala ukuthi and how much you mean it was sound yakho. Shout out to Calvin Tenga. Wazana ma big gun. Ayibo bengakaze ngimbone face to face ngiyamazi. He's doing really great. But ukuthi a post a video yakho, a comment.
And I mean, he has such a huge following. And abantu abamlandelayo ama-corporates. Yes. So, I mean, ngivete ngabuka nje ukuthi okay, the girl is being exposed to another different world. Wow. And, oh my God. Yo, I was so happy and ngiyabonga kakhulu kubaba kakhulu ngempela. Uyabona ukuthi yena i-social media idlala indima enkulu. Siyabonga ukuthi iyafika ngoba ngabe kunzima. Ngabe kunzima. And umuntu nje wesenomntwana kumele amsupport. Yabo. Given an opportunity to go back to Lion King, would you? Yeah, I will, but ngingaqhubeka futhi ngenza umsebenzi. Wenza umsebenzi. Ngeke ngisawuyeka. Yeah. Because people bayawuthanda. It's a different style, dramatic. Yeah. You know, ngawubiza ngayo indlela. People when they see me they laugh. That's how it is. So I see you as someone you're not very much around industry people most of the time. You like to keep it to yourself. Yeah. Nokuthi ngifike eMzansi. Ngeke language yaka arts this side and I'm completely ngiphuma e-theater so we are bonded. We get tired of each other, yes, but we work together. So ngiyayithanda le yanto yokusebenza senze show eyi-one ekugcineni and the show needs to look beautiful. So la uyi-artist wedwa, you know, I had to learn that ukuthi wey kanti kunje Mabu Miss Level, mangabe ubani, you know, it's your own brand, you know. Akulula ngaleyo ndlela yazi. Yenye izinto eke yangenza ngathi ukuma kancane just to understand the life and the culture. But also that thing iyabulala creativity yomuntu. And I was chatting to Umsizi the other day. Ngimbuza ukuthi yena ayibo when you came back well, because ngiyabazi ukuthi bakanjani abantu abaku-industry. Ngimbuza ukuthi hayibo bakutreat kanjani, like, because I'm sure bavete yena abazi ukuthi une-experience because now they don't know how much experience you have. That's the only thing that they would pretend, because I'm sure people know you, they see you, but they'll pretend ukuthi abakwazi you don't exist. It's okay. That's why ngithi kwena bengisazama nendlela yokuthi nami ngizama ukublenda in. Angazi zonza kanjani. Okhona ongekho akekho sengize ngamukela lokho ukuthi uzosebenzeka ngalokho kusebenzeka naye ongasebenzeki naye kusebenzeki naye lo uNkulunkulu akuvumayo abantu abafunayo ukuthi ba-collaborate nawe. It's okay, I'm open mina for features. I'm open as you're an open book. Alikho igate olivalile mhlawumbe basacabanga ukuthi hayibo indaba kube nzima ukuthola lo sisi lo indaba kanti phela yazi ukuthi can I tell you you have a very intimidating personality because you are too confident. Because omunye umuntu uyakusawa ukuthi awe mangizomqala kanjani kanti akisangani ma kanjani yabo. That's not a bad thing because it protects entweni umuntu avela so kuphaphele wonke umuntu uyasaba uyabona ukuthi hayibo lo muntu lo uzizwa kakhulu uyaqivuza ku social media hayi mangasa ngiphoxe lana ngazi ngani ngizobe asuka hambe uyobhala ngami hayi ngihlangane nomuntu. And then your beautiful child came into your life. Now you have a life that you have to live for. Kulezi ivunguvungu ezingaka it's a beautiful challenge as well umntwana. Ufike ngesikhathi nami ngingasilindele yabo, but it's a gift from God and I'm so grateful. It was hard kokuqala, you know, because izinto zenzeke ngalendlela ezenzeke ngayo ngeke ngize ngichazeke. But you did it. I'm happy ukuthi ngikwazile ukuthi akhula zabe sometimes nami ngizibuza hayibo lo girl usemngaka akaqinile hayibo umbone kahle la hayibo ufuna ifoni use right ububbly thanda ama camera so ila sengimthanda khona kakhulu ke manje nawe nokuthi sekumnandi nokuba isingle parent mina ngiqamba manga sengiyaenjoy. It's nice ngiyakuthanda nokusebenza imali clean ize ngihambe ngiyoshopa naye yabo. I don't need another person, like you don't need another person thinking, but also that person must see ukuthi hayibo kumnandi ungekho bandla bakwethu uyabona noma ngaboni angihlangani ngempela. I just enjoy being a mother. That's why ngikhiphe nale ngoma to inspire to ujabulisa nabanye omali ngane ukuthi hayibo guys nami ngu-Miss Level ngithe vele bonga trenda nami ngibile nengane ngashawa igameko zakangane, you know, it's normal. Ngakhala kubabonile futhi ngikhala ku social media, you know. Emva kwalokho I picked up, you know, life goes on. Life goes on. Liqolo ngale ngoma noma ngaliholi ngoba phela ngiyasebenza ngiyalifuna phela uma bengala
uyakhumbula bathini bathena siyohola siyohola ngayo baqinisela sambeni yebo ngiyalifuna kodwa ningivaka ngisho bengathi uzoma lapha emsebenzini uzophela basho njalo kuma bengani bathi nangu usezoza emsebenzini ezofuna imali nayo keni ngisho ngathi kila kumntwana vele oh yesihlangu sami engifika ngaso ngihlaselwa nguwe yabo mayisizwa njalo sebeqhoma sebeqhaba nazo yazi le ngoma injani i-character yoma wengane you wake up in the morning kosinye isikhathi uthothi awuyivukelanga uvuso yena ubhandi of joy asukile eyawukahle uyabo and then mosuwashing thilililili abuye mhlawumbe esikoleni ushift mood usuya hey uthini uthi ngilwa ngomuntu uyabona ngiyenze ya uma wengane o happy osontayo yabo nje oyikho hey maningi ama moods ekubeni uma wengane maningi na ingane siyabuya manje isiyenza ukuthi uqala nje futhi and then people online judge you ukujudge for you expressing yourself. Yes, ukujudge God it's okay. Mina as khona la ngibhale khona status ukuthi every comment bavundulule nezinto ezindala zami ke personal which is fine ngoba mina vele umuntu osilisa ngifuna ukusifunda khona yonke indawo ayisagcini ngoba khona ku Twitter nakufuthi ngifuna umuntu osilisa odlalela ngakumina that's where I fight. Ufosile kwaThapha uthi bafana isibindi sokushela. Hawu. Hey mina ufela usuka nje ingadla ingaka ufela uzodlala ngami nje. Bakhona bathanda zona ingadla ngadla. Hayibo. Ngeke uvela usuka nje nje uzongiuser nje ucabanga ukuthi ngiyishele ntoza ngiyishele ukuyiuser nje. Hey ngizokuqoba. Akusibona phela bonke Thina sonke sowama late. Awuzofika lento yokuyuza. Uzofika abantu abafana njengo Olified Kids njengoba dekutshela uthi khona le ngoma ethi step father. Yes. Khona uzofika ezokushela uthi sekuzobe mina. Ngihamba kancane mina ingane yami yahla ngisho ukuthi siyeze. Fanele iqala ihlanganise noma lokhuzani wo. Tennis. Hayi bongithi ukuthi mina ku social media kuthiwa move on. Okay usadila nalo ubaba wengane. Mhlawumbe ngihlalanga kumjolo kakhulu mhlawumbe nalokho yabo kuvela kuthiwa move on manje to what you still have a scar it's bleeding you move on to another person with that bleed why language ka abstain ayisekho why ngathiwa ku social media okay Miss Level now ushawe idrama esishayile as women sibe together mfethu nami ingishayile lento le mntaka ma akwenziwa kanjalo bakhona benze kanjalo kwasho ukuthi nginaye nje yeah you know sabantu besifazana ukuthi mfethu nami ngishawe same thing awu react kanjalo let's go for coffee that's what I do mina baningi abezayo abamithiswa ama celebrity I would say I'm not going to mention anyone abamithiswa ama celebrity vele amithisa kaningi after my story they came to mina nguma wengane kaSibanibani kanje then we talk nicely we go out and eat sesama friends you know yeah because mina ngizoyiqala lalela I'm like no girl ungayi ku social media ngoba uSibanibani is gonna be sekushaye mina ngithi ngeke ngithi komunye umuntu osifazane ngoba unenkinga ye celebrate hamba nawe ku social media ngoba mina ngishaye ku social media ngathukwa kanje njalo it was for me to block others ukuthi bangayi lapha yana yabo kunenkinga ezu1 no2 no3 no4 no5 yes so manje leka move on. How do you move on? Njani let me finish this season first and then ngikhulise nalomuntu engimlethile and then ke mase ngizwe ukuthi sengi right nalo njoba sengi right we ma ngi right uyabona uthi sengi right now I can move on if I want to move on but kule period ku 0 pregnancy to maybe 6 years aku abstain bring your beauty back ngibona manje ngiyistufuza understand I had to understand my body language cause kushintshile phela manje sengumama I have to understand ngeke ngivele ngisuke kule relationship yokumitha sengiyongena mengiqhufuzeka nakhona ish yabo cause you angeke understand umuntu wesilisa yabo omunye angeza manje ngoba ngu Miss Level hayi manje siyomitha emshadweni awukahle angifuna nokuyixoxa
njengamanje ngenza imali ikhula ingane futhi ngiyifocus yomntwana njengamanje angikabi kulezi zinto zama relations sazoma nje kancane ngiyabonga ukuthi lokho ka move on fast angizange ngize ngikulalele i-character yami ke vele and then nayi ke ngaze ngahila ke nicely and then I'm making money out of the situation. That's amazing. It's always nice to make money while you enjoy. When there isn't you're killing two birds with one stone. You're making money, you are healing, and you're doing what you love as well. Exactly. At my own pace. At your own pace. Empilweni nje have your own pace. Ungajaha ukuthi kunoma yini nje empilweni ungajaha ukuthi hayi ngoba osibani ba move on nami ke sekumele ngimove on fanele bangibone ungenzela ukuthi ngifuna ubaba wengane ngibone nayi language esibulalayo ngifuna omakhelwane bangibone ngifuna obaba bangibone do at your own pace more angry take your time to be angry mangabe uso right futhi be right. Okay. Uthawuna ngaki ugel uzothi 4 uzothi 4 yeah uzothi 4 people are commenting on social media undaba yokuthi in mhlambe in 5 years time ingane yakho I'm sure she's already exposed ku internet YouTube yeah mhlambe siyabona sayibo uma ubaba akazi samncane phela akaboni futhi ngitshela she's just excited nokuthi indlela as time goes I decision isiyoba kuyena because uzogcina sazi I decision yakhe uzohlala phansi usuyamchazela yes okwamanje kusawulodoli nje unodoli nje lo jabulela yonke into shungana umuzula ama lyrics kade wacula manje zonke ingoma zami uyazazi akazi nokuthi kwenzakalani. Okay. So you guys are I hope niphendulekile on that regard. Yes. Okay, and then what's next now? Now is to promote this song. Actually bengifuna ukurelease 4 songs ne khona esase studio but sisadinga ukusetshenzwa kancane because ngibe ne vocal challenge the weather you know nomntwana wami bengenwe some stuff emzimbeni you know lesifo esifikile esincane nje so I had to attend her at the same time ngenze the music so ivoice yaphazamisa ngase ngithi asime kancane studio let's just do ngenhlanhla lengoma iyona ephele ekuqala ngase ngithi ngoba iphele ekuqala let's just go for it you know ngenza lama video I was not feeling well vocally ine fluid so ngase ngithi no I can't release ingoma ngoba studio bengizwa ama high note am nokukhuluma nakuyona le voice mina ngiyazazi khona nje la ngizwa khona ukuthi no this is not my normal voice yabo kwamanye ama parts so I'm still going to release 3 more songs. Yes, they're still coming. And that album? Maybe in 2 weeks lezo ingoma. I-album bengisatesta the kind of music benginqena ukuthi ngivele ngithi gaga i-album gcina sengikhipha zonke ingoma ezimnandi mhlambe futhi ezinye ingamukeleki ngifuna ukulonga ngithi nje thasi ngizothi 4 and then later ama-single noma lezi ezinye ngizoyidedela zo 3 bese ngizijoyina ngikhombane zonke ndawonye kube i-album. Yes. Are you going to be working with anyone in specific or featuring anyone or no? I'm not going to feature anyone okwamanje but khona abazongifeatureisha. I'm not going to expose that for now. Okay. Khona asebengcelile no, they're just like me. They're in my level. Okay. They are known but but now level yakho don't underrate yourself. I'm not underestimating myself but angabi go channel O yabo sekuyi-level ngempela ke usuku i-channel O and stuff yabo bengakafiki ke lapho ke bengisakwi social media usasebenza naba kwi level yakho. Yes kodwa abakhulu mabeqhama bethi bafuna ukusebenza nawe you are available to that. I am available to work with anyone who wants to work. Thank you so much, Miss Level, for joining me today. Thank you. I really appreciate it. Guys, Nizwile, Miss Level is open for bookings, open for features. And ingoma yakhe niqhubeke nilalele, it's already out on digital stores. And ni-stream ayindaba ukuthi nisendelane ingoma. And ngibone nasendelane video kodwa ngisendelile inkaxa. Esethi nje no i-video ngeke ngisendele, you need to go and stream. How are you getting on social media? Okay, ku social media. Okay, asiqale ngenamba ma bookings. Yes. Ngibookeka ku 073 563 7676. Cala ungiphindela. 073 563 7676. Yes, and then ku Instagram ku level_Gcabashe. Yes. Ku Facebook khona page lami uMiss Level. Yes. And then khona elinye futhi out
level Nombuso level, and then ku TikTok ngu MS level, Miss level. MS level. Yes. Your social media just went boop boop boop. Yeah, boop. I know. Kade nginabantu aba 1000 because I was not active. Yes. Yeah, njoba kade usho mina ngumuntu onjani. It went from 1,000 overnight, bona seku 20,000 overnight. I think now we are on 35k or 40. I don't know. I lost count. Yeah. We are about the social media. Kakhulu. You need to do something for your social media followers. Yeah, now I'm gonna be very, very active. You need to do something for your social media. Yeah. You are open to bookings all over the country. Yes, all over the country. Even though ingane ikhona lana. Yes. Uyakwazi uthene ube flexible. Ngiyakwazi ukumshiya usemdala. Ngihambile nje naye manje la ngoba yile. Yeah. But sengiyamshiya. I'm working now. Semdala, you know, seyashiyeka. Yeah. Bekunzima before. Yeah, seku right manje. Do you have any last message to anyone that's been in love with the Miss Level? Yes. And to Ladies House, please send a message to Ladies House. Okay, dear Ladies House, ngeke ngasho page lami ukuthi konke okushiwoyo mina ngiyakwamukela. Ingoma vele i-vibe kanjeyani. Even if it's a scandal of mine, it's okay. Even if kuyini yani, it's okay guys. Whatever okubhalwayo, ngiyangibona abantu babhala anonymously. It's fine, it's okay. I'm human. Ngine past, nginama ex, ayamaningi kodwa akangena umuntu oyinjolo. Hey, kodwa nje it's okay. Ngikubonile okunye okwenzakalayo okususwe inxushunxushu yelokhuzane yengoma. Number 2, ingoma ibhalelwanga umuntu bazalwane. I'm a creative artist. So nje ngiyabhala. Nawe mawuyicula njengomuntu obukayo njengamanje ungayidedicatela lo muntu lo mculela yona. Yes. So anyone can relate to a song. You're telling a story. Yeah. But kukho konke guys, thank you so much for the support. I support all kinds of publicity. Every publicity work for me. And ngiyanithanda kakhulu. I love you. Thank you so much, guys. Miss Level, now popular on Point with Sandy. We love you. I love you too, guys. Thank you so much. Shabu.